Usisuse omkhulu umsindo umculi kaMaskandi ekhankasela ingoma yakhe ukuba-ke ishaye unyaka ku-Top 10 yoKhozi FM. Sanibonani, nginibingelele, nginamukele-ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi umfana kaDlomo. Uma ngabe-ke uyaqala ukufika le channel, ngicela ungenze iqiniso ngokuthi-ke ucofe laphana usubscribe. Uma ukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani, ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi uma uqeda ukubuka le video uyawucofa u-like, ucommente futhi kulolu daba. Ngani zakwethu, odabeni namhlanje angiqala ngokunazisa ngiphinde nginikhumbuze ukuthi-ke i-Top 10 yoKhozi FM yezingoma-ke ezohlukaniswa unyaka isiqalile, isidedeliwe. I-SMS ibiza 150 bese-ke ama-SMS amahhala awasebenzi, kunemigomo yakhona-ke elandelwayo. Kuyavalwa ukuvota ngomhla ka-29 kuLwezi 2023. Angihoxisa amagama uma kuvotwa, akuvotwa uku-SMS ingoma-ke ezizoba nama-SMS amaningi eziwu-10 izona-ke ezobe sizifaka kwi-Top 10 bese-ke siyavota ukuthi ihlukanise unyaka mhla ka-31 Disemba sesiyongena enyakeni-ke ka-2024. Osekwenze-ke kwasuka umsindo kulolu daba lanamhlanje ukuthi-ke uKhozi FM luthe luqala nje ludedela ipost yokuthi-ke abantu sebengakwazi ukuthi-ke be-SMS ingoma zabaculi abathandayo ukuthi-ke zihlukanise unyaka kuyingoma ezimnandi kuphela. uKhuzani uMvukambongozi wagijima wayokwenza ipost lapha enkundleni zokuxhumana enxenxa futhi yacela abantu ikakhulukazi ama-blue nations ukuthi-ke avotele okanye a-SMS ingoma yakhe ihamba khona nolufwe, ingoma yakhe ethi umjololoyo. Kuyingoma-ke ihambe phambili kakhulu masiqhathisa ingoma zakulo nyaka ngoba njengamanje inama-million awu-4 ama-views emva nje kwenyanga eyodwa. Uthe nje uKhuzani uMvukambongozi eqeda kwenza le post kwasuka isililo phakathi kwamabhinca, kwasuka isililo kuma-Red Nation, kwasuka isililo kuwo wonke nje umuntu-ke othanda ingoma iParis ngoba-ke bayawazi amandla kaKhuzani uMvukambongozi, bathi lento wakazama ukuyenza akayiyeke iyabheda futhi-ke iwukuqhuba umona enkundleni kaMaskandi. Abalandeli babanye abaculi abaseka uMthandeni ngengoma yakhe iParis nabo bonke nje abantu abathanda iParis basho nokusho ukuthi cha bafowethu, siyazi impela ukuthi iParis iyona ngoma ebimnandi kulo nyaka ebesingayifaka laphana kwi-Top 10 kodwa asikhohlweni ukuthi noma ingangena unyaka ngeke uze uhlukanise ngoba-ke uKhuzani uMvukambongozi unabalandeli beqiniso futhi unabalandeli abaningi. Abalandeli bakaMthandeni ama-Red Nations ayihlabe yayichitha leyo, athi ayikho neze into enjalo. Wona afuna ukuyibonela ngokwawo ukuthi-ke ibaphi abaningi kulokhu, bafuna ukuyibonela ukuthi iyiphi inkundla enamandla uma ngabe-ke seziqhathiwe phakathi kwakhe uKhuzani noMthandeni. Uzokhumbula ukuthi okwesibili ziqhathwa ukuba-ke zibhekane kulento yoKhozi FM kuloya nyaka wokugcina kwawina uKhuzani uMvukambongozi, uMthandeni ephuma unumber 2 ngengoma yakhe eyithi Amageja. uKhuzani uyena-ke wahlukanisa unyaka ngengoma yakhe eyayithi Ijele. Amabhinca ngempela akhihla esikanandi isililo athi Khuzani uMvukambongozi lento oyenzayo iyeke, kanti-ke nezinye iy'nkunzi-ke okanye ngithi iy'nqwele ney'mpisi nje zabathandi bakaMaskandi zisho nangokusho ukuthi lento yenziwa uKhuzani isibuyisela uMaskandi emumva, siwukuqala futhi uqhekeko phakathi kwaMaskandi njengoba nje kade ethi amabhinca asehlangene futhi asebumbene, kodwa kubukeka sengathi lento yenziwa uKhuzani isibuyisela uMaskandi emumva ukuthi manje sekumele ukuthi ebekhona naye ngenkani ngoba-ke mesebethembile ukuthi iParis iyona ngoma. Ngikutshela nje kulolu daba kufakaze ngisho uLubheke, kwafakaza ngisho umfana webhova, bonke bebethi iParis, bonke bebethi uyeye, bonke bebethi-ke iParis featuring uBandlunkulu. Kodwa-ke uKhuzani akayishayi indiva leyo, ubone nje wayithulela sengathi akaze ayibone nokuyibona leyo post. Bhinca lakithi, mina okwami bekuwukuthi ngikwazise ngokuqhubekayo lapha nabenkundleni yokuxhumana phakathi kwalamadoda amabili. Ngicela-ke ukuze ubufakazi wakho ukuthi wena uKhuzani wenze kahle ukuthi naye azamele isisu sakhe noma wenze iphutha, bekumele na adedele uMthandeni ngicomile nje ukuthi ayidanasele naye athole elakhe ithuba. Ngiyacela ukuthi masubuke le video ucofe laphana subscribe, ulake, uphinde ucommente, ushiye ukuphawula kwakho kulolu daba.